senzeni umthandazo wesabatha. Umthandazo wesabatha. Umthandazo wesabatha. Nkosi yombusi, Nkosi ngumbusi, nini emandla wonke, nini emandla wonke, mdali wezulu nomhlaba. mdali wezulu nomhlaba. Sekuwusuku lwakho olungcwele, Sekuwusuku lwakho olungcwele, olwangcweliswa nguwe kunezinye izinsuku, olwangcweliswa nguwe kunezinye izinsuku, eliyinkomba ukuthi nguwe wadala izulu nomhlaba. eliyinkomba ukuthi nguwe wadala izulu nomhlaba. Ezinye izinsuku kwaba ezokudumisa wena, Ezinye izinsuku kwaba ezokudumisa wena. kepha lolu lwaba usuku lokukhonza wena ngobungcwele. Kepha lolu kwaba usuku lokukhonza wena ngobungcwele. Sihlambulule emkhululi wethu sibe ngcwele, Sihlambulule emkhululi wethu sibe ngcwele, ukuze ukukhonza kwethu lolu suku kwamukeleke kuwe. ukuze ukukhonza kwethu kulolu suku kwamukeleke kuwe. Siyacela ukuba usithethelele izono zethu Siyacela ukuba usithethelele izono zethu nezokhokho bethu, nezokhokho bethu. usehlisele umoya wongcwele, Usehlisele umoya wongcwele. uba usingcwelise ngalolo soko olungcwele. Sibe kanye nabangcwele izikhonzi zakho phambi kwakho. Sibe kanye nabangcwele izikhonzi zakho phambi kwakho. Usiphe nengilosi yesabatha Siphe nengilosi yesabatha ukuba isiphilise, sisinde noma sinasifo sini. noma sinasifo sini. Siyacela ukuba usibheke, Siyacela ukuba usibheke, sikukhonze ngeqiniso. Amen. sikukhonze ngeqiniso. Amen. Ingakho masikhuleka sithi, Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, ufike umbuso wakho, yenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Siphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sithethelele abanamacala kithi. Ungasingenisi emlingweni, kodwa asindise okubi, ngokuba umbuso ngowakho namandla nobukhosi kuze kuye phakade. Amen. Siphele Jehova, hlala ebukhoneni bakho, hlambulule iy'ngqondo zethu nezindlebe zethu. Nkosi, hlala ebukhoneni bakho Nkosi, ukuba siphathe izwi lakho Nkosi. Sivule nezinhliziyo zethu Nkosi, uba zalamukele, ziliphile kanjalo, sikhulume kanjalo, senze kanjalo ngegama elihle lomfeli wethu uJesu Kristu Nazaretha, manje phakathi. Amen. Isikhumbuzo. Khumbula usuku lwesabatha ulingcwelise. Khumbula usuku lwesabatha olungcwele. Uqaphele okubukayo ngamehlo akho. Uqaphele okubukayo ngamehlo akho. Ungakungcolisi, kungabi ngokubi, kungabi ngokunengekayo. Qaphela okhulumayo ngalolu suku, kungabi ngokubi ozokungcolisa, kukhubekise, kepha kube ukubusisa nokwakha okuphilisayo. Amazwi okukhonza uJehova umenzi wezulu nomhlaba. Qaphela okulalelayo, kungakuthokozisi okubi, ozongcolisa izindlebe zakho, kodwa namiswa ngamazwi nendumiso kaJehova. Qaphela okuthathayo nokuthintayo, kungawungcolisi umzimba wakho. Zithibe, uzithobe, uhlale ungcwele. Qaphela unyawo lwakho, lungahambi indlela zokufa. Khumbula ungenzi imisebenzi, uphumule ukhonze uJehova, ukuze nengilosi yesabatha ifike kuwe uzothini. Ungayicunuli ikumangalele, uthole isiqalekiso kunesibusiso, ukufa kunokuphila. Jehova, ngena nathi enkonzweni yakho engcwele, sithwale ngamagxala akho abanzi, sibe ngabantwana bakho uNkulunkulu nomusa. Sibuyele konke, siqobele yonke imimoya Nkosi ekhungatha Nkosi abantwana bakho Nkosi, ukuba isuse imbewu yakho Nkosi bese itshale ukhula. Sikelele Nkosi umusa wakho nosendo lakho manje uzephade. Amen. Imini yesabatha mayibe enhle kubangcwele. Amen. Ngizobingelela zonke izidalwa zezulu ezikanye nathi namhlanje ezothamela inkonzo kanye nabangcwele. Ngithi ukuthula nomusa nothando neqiniso makwande ngoJehova nangofakazi ongcwele wakhe uJesu Kristu Nazaretha manje phakathi. Amen. Nkosi usigubha wena manje phakathi. Amen. Sibonga ithuba inkosi esasiphe lona sisasephenduka ucela intethelelo, ukuba sivume izono zethu sicele intethelelo, ngoba siphila kumhlaba kuningi ukona esinakho, kuningi kakhulu, kodwa namhlanje sizosoba nenkonzo emayelana nokukhuleka ukuthi asiqine edolweni konke. Kunesihlabelelo esithi themba uJehova, ethi khuleka njalo, sikhuleka njalo, ungapheli
amandla akhule kanjalo, ungapheli amandla. Yazi kade ngibuka nje ngidlula ngibuka nje abantu abafihlayo namhlanje abanye wahlukahluka. Inkosi benane nazi ukuthi iyona ngxenye noma iyona ndlela yokuphila, enye eyindlela zokuphila lezo, ukushonelwa, ukuvula komqondo ukuthi kambe la emhlabeni asakhile esingabahambayo. Yazi kunomfana enjalo, angazi noma uyisikhubekiso noma uyini, uhlalela ungithuka nje njalo nibe ekuseni ngenkonzweni, ngiyothandaza entabeni ngobuya, uhlalela ungithuka nje la mfana. Ngicabanga ukuthi uye diski ngoba izwi lakhe sengiyalazi. Yazi ngiyaqhamuka, so ngidlula kwiy'nkonzo lapha, ngiyajabula-ke ngibona kuyinkonzo kunetende, no, abantu abakhonzayo, so ngiyo entabeni ngifike ngibanxusele nabo, hawu ngiyabonga Nkosi, abantu bekhonza usuku lakho, baphe amandla, baphe iy'ncwadi ukuba bevule abafundisi bekwazi ukuthi abantu beqonde ngalolu suku lakho futhi baqonde ngawe Jehova ngoba kukanjalo. So ngibuye yabo, vele ngiya nje bekukhona ubungumo bebukhona ngoba ngidlula isixuku, ngabona ukuthi ubungumo bukhona. Mase ngibuya ngiyezwa sebeyaqala bayahamba, hawu kushoniwe, bengazi ukushoniwe. Phela manje asisakwazi ukuthi sibone ngoba amatende asefakwa abantu asemhlophe wonke, asisakwazi ukuthi behlukanisa amatende ekuqaleni, manje asisakwazi ukuhlukanisa. Bayahamba-ke lo moya uyasho, hhayi uthi hhayi le ntshebe le laphana ehambisa iy'ngane ebusuku laphana kuyiwe entabeni, nani hlala ney'ngane ebusuku, ehambisa iy'ngane ngabo-12 entabeni kuyiwe emanzini. Baxoxe angimemeze, wena mfana, ukuthi wena ntshebe, ngiqhubeke nohambo lami, wena mfana, bese eyasho ngenhlamba, yabo, sungaphinde uhambe la, asho ngenhlamba, usho ukude njalo nami, asho ngenhlamba. So siphila nabantu-ke sekusesikhathini, vele ngike ngasho last week kuyisabatha ngathi sekuyiwashi eLimpofu, siyashe eLimpofu and sengibonile bakwethu, mina sengibone kakhulu. Amakhadi ami sengiwadlalela esifubeni kakhulu, sengiwadlala esifubeni, ngibe nombono ngiya ezulwini. Before ngiya ezulwini angazi ukuthi mhlawumbe ngizokubona ngokuphelele. Before ngiya ezulwini ngingena esitolo sase-Spar, ngathenga amakhekhe. Amakhekhe angathi benenyama eyawo-ring leg, inyama ngathi ama-sausage ohhafu eyawo-ring like nganomdizayini noma yini le wena, bebukeka into kanjalo nje. So ngiwathenge bese ngithenga ne-can drink, lithi izwi thenga u-2 litre noma 1 litre, thenga lapha, sengumbono njalo, angithenge i-can mina, ngithenga i-can amakhekhe amabili ngiphume. Ngifike lapha bathi bayafuna labo ngithi ngithenga i-can, abantu engidlela ngithenga i-can la nelugozana, angazi imali bayithola kanjani, bahamba boyithengela nani. So kulo mbono kuningi engakuchazela kona kodwa ngizokuchazela lokuphathi lokuncane nje. Kulo mbono bese ngiyachazela nje kuthiwa uyabona ukuthi izwi usuligodla kanjani, usuligodla kakhulu, uyabona, awusalidedeleli kubantu, uyaligodla izwi likaNkulunkulu, awulidedeleli kubantu. Abantu bangilwise kakhulu, bangithuke kakhulu, sekunzima nakumina ukuthi abantu ngibachazele kakhulu. Angisakho ngisho nempilo yami, even ngisho ney'hlobo zami ngoba iy'hlobo zami kwaba abantu bokuqala uJehova athi uma ngifundisa ngezindaba zikaNkulunkulu, ngazi ukuthi abantu bokuqala engizoxabana nabo. Befika abantu bokuqala bangikhalisa evangelini, ibona abantu bomndeni wami bokuqala. Bengakasho lutho, uJehova izinto angifundisa zona, ngifundisa izinto ngamasiko, ngifundisa ngayo yonke into, ngazane ngakhala ngoba ngangazi ukuthi manje sengikwi-point of no return and akekho umuntu ozongisapotha kuyo konke engikwenzayo. Ngazama ngayo yonke indlela ukubachazela ngempilo yami ukuthi ikanjani, kodwa banye bangithuka,
ubuze ukuthi lo muntu uyangithuka. Uyabona empilweni kufanele nazi into eyodwa. uJehova usebenza ngeyakhe indlela. And angeke ngize ngichazele mina uzoqonda ngoba nami ngisafunda ngingumntwana. Izinto eziningi zikaJehova ngiyayifundiswa zona. Uma ufunda indaba kaJosefa, abanye abantu abayazi indaba kaJosefa noMaria. Abazi ngisho nokuzaleka kwaMaria ukuthi wazaleka kanjani. Uma ufuna ukukhuluma izinto zomshado kuqala, kudinga ukuthi u-understand ukuzaleka kwaMaria ukuqala. Ufunde ukuthi watholakala kanjani uMaria ethola u-Anna. Bakhuliswa kanjani uMaria. Kwakuyini injongo? Injongo kaNkulunkulu ayihlangani namalobolo. Injongo kaNkulunkulu ayihlangani nazo zonke lezi zinto lezi ocabanga ukuthi izona. uNkulunkulu wenza ngeyakhe indlela. Angeke uze ungitshele mina ngeqhude lami ukuthi angilenze ini, nginikeze bani noma ngilenze njani noma ngalidla. Awukwazi ukungitshela ngoba okwami. Mangifuna ukuthi ngihlabe ngihlaba. Mangifuna ukuthi nginikeze umakhelwane uzazothola leyo mbewu ngiyangithatha nginikeze umakhelwane. Awukwazi ukungitshela ngalokho. eBhayibhelini ekhona ilobolo liyizipho. Esuke zikhishwa umuntu osuke ethanda ukuzikhipha futhi uzikhipha ngokuthanda kwakhe without ukutshela ukuthi ke sifuna ini. Yayezwa lapho. Omunye uyethathe agijimele indaba kaGenesis, indaba kaDani nabantwana bakaJakobe uIsrayeli, abantwana bakaIsrayeli. uDani wayedlwenguliwe laphayana, babeyiphoqile lapha. Ngokufunda kwami nangokubuka kwami leya ncwadi, babeshintshane ngodadewabo bonke ngoba babe abantu bezizwe benakele. Wayesethi basebethi singenzani ukuze siganiselane nani? Lingaba yini ilobolo lethu kinina? Base besho into eyodwa ngokuqila abantwana bakwaIsrayeli. Bathi ningasilobolela ngamajwabu ukuba nisoke nina. Njalo sokaliselana nezingane zenu, nani sokwazi ukuthi sithathe amantombazane enu, nani zokwazi ukuthi nithathe amadodakazi ethu. Umqili. Kwathi labo sebesokile bengakapholi basebengenela ngenkemba bababulala ngoba babengcwalisa udade wabo. So akusilo ilobolo labo, ubuqili. Ngingahamba ngiye kwindaba yokulotsholwa kukaRahab, ucathi uRahab lapho ngophambanisa kakhulu. Unkosikazi kaIsaka. uAbraham wakhipha anakho athanda ukuba ayonikezwa umzala wakhe, ngibeka kanjalo, umzala wakhe, ngoba wathathwa kuBhethuwele. So wathathwa kumzala wakhe, ngikubeka kanjalo noma kwehlobeni zakhe uAbraham, uzo understand. Inceku yakhe wayeyiphathise into ezayithandwa uyena, izipho. Akusho ukuthi uyilobolo, izipho. Nampela wathi uma inceku ifika izindala yathi nginikhombisela ukuthi indodakazi yenu nibone ukuthi ngeke yazi yalamba. Ngiyayibona? So izipho. Biblically ngokwaNkulunkulu lento ekuthiwa ilobolo ayikho. Ngitshela nje iqiniso, ayikho. Ngoba kwagama elithi lobolo, ngoba niyathanda ukuthi ninisenza amaZulu angekho amaZulu, angasiwa amaZulu. Ohamba olufuna igama elithi ilobolo, ibola kahle kahle. Ibola. Ilobolo laqala ukulokuzana uPrecious Somtsewu. uKholonzo. Ula eHarrismith umlungu waqala ilobolo lenkomezo 11. Ngitshela. Sephithi ukuthi amakhosi sawancenga, ngizosho sawancenga ngoba lesilo omdlokombane satshelwa leyo nto kuthiwa buyisela amalobolo esigabeni salo. Ukuthi bemanga, yazi kwakuyinkomo entathu 3.
Inkomo ey'ntathu. Futhi nakhona izipho. Kuyakhiwa isihlobo esithi izipho. Uma ukhona ummbila ohambisa ummbila, wakhona ubhontshisi ohambisa ubhontshisi, izipho. Ngizama ukuthi ngilibekele lokho, angisho ukuthi thathani iy'ngane zabantu. Angisho ukuthi thathani iy'ngane zabantu ngendlela yobuqili. Kodwa khulumisanani nabazali bazo izingane. Ma kuhlula lokho-ke, ningenza ngendlela enza ngayo. Kodwa konke kufanele nikwazi ukuthi nikwenza ngecebo likaNkulunkulu. Angibuyele kuMariya. UMariya-ke ekuzalekeni kwakhe wazala uMariya, wathiwa hayi lo uzophasa inkosi. Ezalwa nje kwaziwa wathiwa lo uMariya uzophatha ini? Inkosi. Esibelethweni sakhe uzokwehlela u-Emmanuel. Khuliswa ngendlela ingilosi wayengadlali nabanye nezinye iy'ngane, wayedlala nengilosi. Ingilosi zazifika zimvashele njalo mehle nje yedwa kufikela ingilosi. Waye-unique ngayo yonke indlela uMariya. And uMariya wayengumNaziri kwasekuzalweni, oba umNaziri. Yingakho kuthiwa uJesu waseNazaretha vele ukhuliswa ifemeli yamaNaziriyon uJesu kahle kahle. So kwafika isigaba sokuthi-ke manje uyaphuma esikoleni. Esikoleni ngoba babengena esikoleni benaba 6 or 5 years to 6. Bephume bese bena 12 to 13 years bephuma esikoleni. So ukuphuma esikoleni sabo esikoleni eJerusalem. eJerusalem kwakufundwa ama-skills kakhulu. Kufundwa ama-skills neTorah. Skills noTorah. Uthi umuzi wakho uzophatha kanjani? Skills neTorah. Phela ndiyayifundwa. Bekithi iTorah kwafundwa the 5 books of Moses. Bese kufundwa-ke nezimiso zabaprofethi, labo kufundwa uProfethi Isaiah kanjalo nezinye izincwadi. Just ukuthi abantu beqonde more ngoNkulunkulu, yabo. So into edala ukuthi baphume from 12 years to 13 years esikoleni ingoba basebezongena kuma-period abo. So ngoba lesikole sasingaphakathi endaweni engcwele kaNkulunkulu eJerusalem, kwangadingekile ukuba umuntu ahlale aze afike esigabeni sokungcola kwakhe ngoba uzongcolisa ini? Ithempeli. Yes. So uMariya singambeka nje ukuthi wagana noma washada from 13 years to 15 years eqala ukushada. So yambona ukuthi washada esamncane kanjani. And ushada umuntu omdala. MaKristu kufanele nikufake lento ekhaya. Omdala kakhulu. Ngibona abantu besukela amaNazaretha bla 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 bla. LamaKristu lawo awekho matured. Awafundile, awafundisekile ngoba abapristi abanye futhi they are few abapristi kumaKristu. Kusekhona abapostoli manje namalokhuzana nabafundisi ngoba umpristi nomfundisi into ehlukene. Ufundisi upastor, umpostoli umfundi kaJesu. So into ehlukene lezo nje kakhulu. Imisebenzi yethu ayifani hlobo. So umuntu akhuluma ngangayidlulisa lokho abanye omunye wathi angiyeka lento ngipepezela umoya ongcolile kubantu. Ngathi mina angipepezela umoya ongcolile. Mina ngumuntu ohamba ngemvelo. Ngihamba ngezinto ezimbili. iBhayibheli nemvelo. iBhayibheli lami lisekelwa yini? Imvelo. So ngiyibheka ukuthi mina okay. Abanje manje ingane zami ngenxa yokuthi-ke zidla amasi kakhulu. Yabo, qala into ababegwenya kuzona izingane. Maqana eyodwa ithombe ina 10 years. 10 years. 9 to 10 iqala ukusoma. Lo munye uma bengena kuma-period months sebena 11 years. Yabo. So lokhu kukuvezela ukuthi the more lokho kuzivezela ukuthi isigaba sempilo nomzimba yomuntu okuyimvelo yomuntu iyasitshela ukuthi okay lo muntu lo sengamitha manje. Angaseyalala nje abantu sokamitha. Effect leyo. Angeke ngenze ngifihla ukuthi nakho ngiyayithanda ngeke ngenze ngimithe la bese ziyaba socanselo bese ziyamitha, yabo. Iqiniso. Phela thina safanele sidile ukuthi okay ngoba sekukanjena nje what next? Ukumiselwa umuntu, ungamiselwa umuntu bese ethi-ke ayikhula Sithombe ngiyakuchelela, yabo. Ayikhulisele wena until uzoreacha istage la esikhona okay usematured-ke manje sekhulu ukuthi ngaba yini kwaba unkosikazi. Understand a lot. Ngifuna nje ngibe clear. So wamiselwa. Ukumiselwa akuhlukile kunokushada.
ukumiselwa kushukile kunokushada kokucansi sokumiselwe loyo muntu kunjengesithembiso ukuthi hayi lo uthembise ukuthi ngizohamba iminyaka emingaka bese ngi-right ngizokwazi ukuthi sengiba umkhwenyana wakhe umiselwe yena njengo-Rahab nolokhuzana noJakobe. Khumbula ukuthi wayemiselwe yena for 7 years. Yabona lona uleya wamiselwa yena kodwa ukuthi kuphela kwaba khona umqilo kwaba khona ngoba wagcina sengena esigabeni sikasisi wakhe ekufisa uba ngena usisi wakhe. Yayibona waphinde wasebenza another 7 years. Yabo, so lokho ngikubeka ukuthi kuzo zonke izinto esizenzayo sizama ukuthi uma uzokhuluma izinto zaNkulunkulu ube matured, ukhule. And ifana wazi into eyodwa ukuthi uNkulunkulu akahambi ngabantu, akathengwa ngemali, athenga igolide. Fana ukwazi lokho. Umuntu waNkulunkulu nje ofana nengane, ingane yomuntu wesilisa ntshele. Hello, ingane yomuntu wesilisa ayithengwe ingane. Yomuntu wesilisa. Like it or not, kodwa ngoba seliphila ke namaqili. Nibona ubusathane ni-embrace senihamba kanjalo. Yazi amaKristu kahle akufuzile ubathatha amalobolo bese kukhuluma iqiniso. Kodwa yiwo uwabona, ngiyakutshela yasho nokuye enkonzweni. Agijima into zamalobolo afuna ibhamba, afuna inkomo zogogo, afuna into angazazi. Umuntu wasobuthi wayebuza yini isibhamba? Umuntu umbuze nje simbuzo, yini isibhamba? Akazi. Yini umkoyizi? Akazi. Kwankomo lezi ayibiza akazazi ngamagama azo. Uyambathisa ngibhalisa okhokho yedwa abogogo futhi usena kahlangana nabo futhi. Akazi ngoba kunemali. So please azameni ukukhuluma esinjani esikwazi ngasonke isikhathi, azameni ukukhuluma esinjani esikwazi. Yonke into siyidlalela uNkulunkulu. uNkulunkulu uye odlalayo yonke into. And awungeke uzomkhathela uNkulunkulu ukuthi wenza njani. Angeke uzomkhathela uNkulunkulu ukuthi wenza njani. So konke abantwana bakhona ahlale ekhoneni kaNkulunkulu. uNkulunkulu wenza ngeyakhe indlela. Ikudide kwawena ukuthi yabona empilweni ukhona abantu ohlezi ubekele bona ukusebenza umsebenzi waNkulunkulu. Yabona nje lihle mina ngabekelwa wena ukuthi isephithi ukuthi kufika usuku lamhla 19 umuntu akakwazanga ukuthi abonge ukuthi ase nginabana almost asena 10 years uNkulunkulu wabona sibuke lo muntu uhlahlasa sala 10 years usiyahlahlaza. Please create umuntu azosebenza naye kusa early. Hawu manje ucreationa ngeke ngabohla kanabo wayeka wena sebenza lo create lo muntu ozokwazi ukuthi amsize kuya yonke indlela. Yabo wafika emhlabeni August, wafika emhlabeni 19 qhamu thusho wafika washo enzeni show ukuthi inkolo lo muntu ukukhula ngenkolo ngoba lo esanhlanhlanhla sayishaya indonge nje lowo libombeni ngenkolo. Into efanele idumeka kuyena yini? Inkolo, ukuze ezokwazi ukuthi amseke kuwe yonke into. Ngiblessed ngeke ngize ngifihle ngihle blessed kakhulu ukuthi usuku lonke ngikhuluma ngoNkulunkulu. Into ebalekile usuku lonke ngikhuluma ngoNkulunkulu kuphela usuku lonke. Noma ngakhuluma ngoNkulunkulu ukhuluma ngoNkulunkulu udinga ukuthi nami ngiphendule ngoNkulunkulu. Umuntu akhulume ngoNkulunkulu kuphendule ezakhe izinto. Ngiblessed ngalokho. Kwenza ukuthi umuzwa wami ube nepeace. Kakhulu. Nami ngibe matured ngikhule kakhulu. So manje abantu abazi ukuba bayazi abantu ngitshela ulihlwele wakhetha mina wathi wakhetha mina ngoba way around wenzeka ngenye indlela. So abantu abazi ukabachathela abantu understand ikakho mina angipheleli ukuthi ngizoyichaza abazalwane nixolele. Bengikhonze kakhulu uyichaza ngiphatheke kabi ngibayichazela abantu nje bengithuke ngale ndlela ngale nto kade ngibayichazela bangithuke ngayo. Ngivana ngiphoxeke ukuthi ubani yona bengimthemba nje understand. Why ngithuka futhi nje kuthiwe ngawo. Hawu wena ukuthi hawe
Bazalwane, kuko konke bazalwane, kuko konke bazalwane, kuko konke. Ngizwisise kahle kuko konke. Asiqine edolweni. Hlala emkhulekweni. Awuzile uzochaza omunye umuntu la. Uzophilela uNkulunkulu kuphela. Awuzile uzochaza omunye umuntu, uzophilela abanye uNkulunkulu kuphela. Imishini yakho noNkulunkulu, uNkulunkulu imishini yakho, uNkulunkulu akunikeze yona ifeze. And uma ikuhlula, khala eNkosini, iNkosi izokusuvela umsizi onjengawo ozokwazi ukuthi akusize uko konke ofisa ukufeza uNkulunkulu. Niyazwa bazalwane. Ungabheki omunye umuntu uyazi akusize ngalutho manje. Sibheke uNkulunkulu kakhulu nokuthi siyaphokophela yini kuNkulunkulu. Niyezwa abantwana bakhona. Ngoba isikhathi asekho isikhathi. Yazi ade ngibuka amakhadi ngizakubuyisa ndodazi yathi mina buka amakhadi. Sesikena amakhadi okugibela. Sogibela ngekhadi eThekwini. Jesus. And yazi bantu Nkosazana ngiyakhohlwa le organization yelokhuzana yama-taxi. Sorry, ngiyayikhohlwa le organization yama-taxi. Bengimi ngayo eqaleni, kodwa yangilahla ngesikhathi se-COVID. Mina ngoba ngime into eyodwa ithi lapha ayobhongoza bokugcina-ke lapha okhanda ashisa kampela into engatshela oNdlovu wayiphikisa abathengisi hayi Nkosazana hayi Nkosazana lokhuzana political organization ngiyakholwa Santaco athi Santaco bhongoza la ngeke uyivume lona ukuthi siyagibela amathekisi. Abantu bathekisi balayisha 4 baba abelasha ngathi taxi ngithe COVID 10 or less. Ngeke bekuvume lokho. Ngeke bekuvume lokho ngeke bekuvume lokho sogibela amathekisi athi sikaya estopini qhwi. Khali taxi. Khali siyaze sebakhuluma hayi impela sizo-operate from 6 ekseni until 10 until 9. From then sesibuye ngabo 2 3. Ngathi ngeke bawenze lokho. Ngeke bawenze. Ngahamba eThekwini. Gibela ngiswale emakhaya respond Mhlazuna Komane gibela eThekwini ayithexele ekseni ayakhona ama-taxi ayibale beyikhuluma lento naye ngeke labo mphongoza labo labo abatshelwa labo bazoyikhokhela ngani imoto zabo. Ngeke babe ngaleyo basic. Ngaya eThekwini ngafika ngalibazeleka la wathi ngithi kusofuna ama-taxi abuyela ezobuyela emuva ngithi siphila. Kanti ngiyafika kome kweqe eThekwini. Kome kweqe. Yazi ulibona iphepha ligingqela pheshela ubona kweqe. Hayibo ngathi yazi khona ama-movie la ubuka kuthiwa yini movie le The Legend, I'm a Legend. Bathi kanjalo impela kuthi kuclean ubone iphepha ngalala khona lapho wazowasha 12 kwawasha 3 kwawumaqhamuka ama-taxi ngagibela ngathi labantu laba bengibathembile nabo basidayisi azidliwanga kanje iy'moto zabantu kodwa awushintshanga lo mthetho ngoba base bebambile. So akukho ngacashanga ngapho. So ilokhu izona wathi ngibuka bengibuye umqondo wami ubuye sengibuye sebesikena lapho because hayi labantu abaqale basidayisa. Why ngithi mina basidayisa na ungangizwa kabi. Mina ngibuka kwisigaba sakhe yonke into engiyibuka mina ngibuka ngeso lokholwa. Understand yonke into engiyibuka ngeso lokholwa. Angikho more kwipolitiki. Ipolitiki ngiyibuka ngeso lani lokholwa. Kodwa ipolitiki cha ngeke uzongitshela ngayo from foundation yayo cha ngeke. Ngihistorian ngiyayazi history ngekhanda ngiyayazi ngekhanda. So manje ngibuka ngithi mina sesikena amakhadi. Yabo uma usikena amakhadi abantu bazontshontshela ikhadi lomunye umuntu akhokhe ngalo. Then we are going straight to digital ID. And kulo mbona kade ngikhuluma ngawo ngitshelwe into eyodwa lapha besikhuluma nomhlobo wami Steve siyadivadelana iKZN. So angazi mina ngizoyiphatha from uthukela from
from udlula uthukela from nje ilokhuzana usuka udlula uthukela usuke udlula uthukela kuba yini ngami ngiyakhohlwa le ndawo le koStenga kusuka koStenga ngalapha mawuqeda nje ukwela uthukela kusuka koStenga kanjalo uya le sengikhohlwa le lokhuzana le toll gate lapha kusuka mawuqeda ngicela uMatigulu suka uqeda nje uMatigulu siyaziza ngala eThekwini zithi sabelana phakathi nendawo so usiyakhuluma ngithi hawu sesiyahamba njalo umhlaba usuyagoqa vele manje yabo uthi no asikakahambe manje yabo kusazomela ukuthi kube khona kuqala kube khona amandaba zama-digital ID kube khona iy'nhlupheko zama-digital ID ngithi mina iy'nhlobo zama-digital ID uthi le kade bekhuluma bethi ukuthula kokugcine ukuthula unyawo wokugcina ukuthula u-2025 ubebeqinisile sesiyamanje kuyintshutshiso zama-digital ID yabo digital ID na-ke izofakwa kumuntu ngaphakathi okwamanje kuzoba mhlawumbe isekhadini umuntu ohlanisa uthola ikhadi yonke into isekhadini lakho ise-ID yakho kuzogcina ifakwe ngaphakathi hawu omunye uzothi hawu inhlupheko zikephi lapho okokuqala thina esi-aware ngalezi zinto njengoba sasi-aware ngekhazi COVID ukuba aware ngekhazi COVID umjovo we-COVID ukuthi wawuyinkinga kanjani kwakusenza safarisha because khona abantu abaphelelwa imisebenzi amaningi khona abantu ababoshwa abaningi ngekhazi ukuthi bona bathi cha ngeke sesijovele i-COVID and ngeke sesithobele i-lockdown yebo angibeke isibonelo uze nibone ukuthi amakhosi ethu asidayisa kanjani yes ngiyambala namhlobo malala isikhathi impela abantu angisiyo umuntu wamasiko angisiyo umuntu wami welokhuzana kuthiwa yini la wenkolo yobudabu kuthiwa inkolo yobudabu kuhlanganisa iy'nyanga yes kuhlanganisa inkolo yobudabu traditional healer yes traditional healer so kune-organisation ama-traditional healer so abakhulumanga traditional healer nesigungu sayo sonke asikhulumanga okokuqala ngiqale inkosi ayisikhulumelanga ayisilwelanga 2 i-traditional healer ayikhulumanga phinde futhi ngibeka kulo hlangothi lokukholo lamaKrestu i-interfaith emayelana namaKrestu ayikhulumanga ngiyayibona i-RCL ngoba i-RCL ihlanganise zonke iy'nkolo engicabanga interfaith nje ngathi interfaith ebase kuma-Christians ayikhulumanga okay ejozini kwaboshwa umuntu owayeshada egqoke ivili akhumbula ulokhuzana unkosikazi wakhe wangena waboshwa wangena evinini nevili umshado uyahlehlwa nje awuhlehla umshado angithi okwesibili kuma-traditional healer nasemakhosini nanonke ubheka icele uNdosi uMagaya wayefika abantu benze iqatha begaya izulu benza utshwala benza umcimbi afika akhahlela amadombolo esibayeni achithe utshwala phansi abantu bebhekile amakhosi ethu akasikhulumelanga nhlobo akasikhulumelanga ukuthi leli phela isiko asikwazi ukuthi sibe okusho ukuthi usiko lwakithi kaZulu noma angibeke ukuthi usiko labomdabu nenkolo yamaKristian kuyakwazi ukuthi kumiswe uhulumeni nama-spirituality akhona akwazi ukuthi uhulumeni akumise ispirithi singakwazi ukuba silwe nabantu baso sibabulale sibagulise ngoba nakho bengawenzanga umcimbi cabanga ukuthi angikliye lapho kanjalo futhi noNkulunkulu nengilosi zakhe uyakwazi ezamaKristian njalo manje amaKristian ngiyabakhipha ohlangothini lami lamaKrestu ngoba sihlukile amaKrestu yes yavele abantu abaningi bazothi lo udlala ngengqondo amaKristian namaKrestu into eyodwa cha sihluke kakhulu mina ngikona ngingumKrestu ogcina usiko lamaKrestu nowenza umthetho obuKrestu ngini ngumKrestu
Uyabona? So umKristu egabeni engakhe embili. Benza amasiko obuKristu, gcina umthetho obuKristu ngumKristu. Ngasho ukuthi ngezigameni ezintathu. KumKristu is obvious isigaba sesithathu ngumKristu ngoJesu vele ngoba ngumKristu. So igama elithi Kristu lisho okhethiweyo nogcotshiweyo kabani? KaNkulunkulu. Yes, angikhethanga ngoba uNkulunkulu wanginikeza lokho ngumKristu. Wangitshela lokho engikutshela khona manje. Okay ke. So ingilosi zithi mase ilungisile ezulwini kwelabo izulu. NoNkulunkulu ese-aware kwelabo izulu nowabo uNkulunkulu ukuthi okay namhlanje nomshado. Ngoba kuyalungiswa phela ezulwini kuba kuzoba nomshado uhlanganiswa abantu ababili. Kuyalungiswa abantu abakwazi lokho. Kuyalungiswa ezulwini. And ukuthunyelwe izingilosi zehle. Ingakho nami ngithe ngiqala inkonzo ngaqala ngabingelela imoya yonke ikhona ngithi. So ngoba ithunyelwe ikhona la. Iyawe siyawela. So mase ifikile lo moya ezulu lakho. Bese yafika ubheka icele ebopha umuntu. Shuthi yona yanje njani? Iyahlela. Ithi ya, laba bebengezwa vele uHulumeni ubethe. Uyayibona? So uyayibona lona. Nalapha na kwimoya yakho leyo amandiki namandawo. Makukahlelwe idombolo ethi ya, bevele laba bengezwa. Ubeqinisile ubheka icele ethi angabi khona imicimbi nani ngoba i-lockdown, i-COVID kuzothelela abantu ngezifo. Shuthi laba uNkulunkulu bakho nemimoya yakho iyamavaka isaba isifo. Nawe uyesaba isifo kodwa ngoba usaba yona ukuthi awuyenze lento ukuze uzokwazi ukuthi uvikeleke. Kodwa kwayona ayikwazi ukukuvikela ngoba kwayona ivumelana nalabo yathi asupport indaba yani isifo. Cabanga ukuthi ngikubeke kwakini. Yingakho ke sihlukene thina. uJehova wasifundisa into eyodwa thina. Wathi laba abangabaza amandla ami asobagwema. Yes, masitshela ukuthi khona abantu obuya ngathi bayakhona kodwa amandla ami banjani? Yes. Abobuya ngathi bamesaba uNkulunkulu. Umoya bamuntu yazi lo muntu phela ukumesaba uNkulunkulu, ugcina imithetho kaNkulunkulu angithi. Yes. Uqala ukuhlakanipha kungumesaba uNkulunkulu. Ukwesaba uNkulunkulu kuyini? Kuwuqonda ngithi. Ukuqonda kuyini? Ukudeda empini. Yes. Wathi uyawesaba uNkulunkulu kumele ube nokuqonda. Ukuqonda kuyini? Ukudeda empini. Yabo? So awukwazi ukuthi uyamesaba uNkulunkulu uthi uphila sinomuntu kanjani. Hayi awukwazi. Yayibona? So la khona ke ngizama ukuthi ngiye khona ukuthi asifanani abantwana bakho. Asifanani. Kodwa kuwo konke masithembe bani? Asifanani. Kodwa kuwo konke asithembe bani? Sikhuleke. Sihloko sami silapho. Asiqine edolweni. Bonke abasukayo abasho noma yini kuthina. Sibabele uNkulunkulu. Kade ngicabanga nje ngicabanga indodakazi yami kuyizibonelo wenziwa ngayo. Kuthiwa kuyindodakazi yakho. Indodakazi yakho kunendodakazi yami la ucheliwe akana ndaba ukuthi uma ecebile wena uzomenzani umenzeli lo muntu. Unendaba ukuthi wena uzobenzani lo muntu. Phela. Yazi hlweka lokho. Akana ndaba ukuthi umenzeli. Unendaba ukuthi uzomenzani. Uthi uyoyenza lo nto ngeke uzuyenze asena ndaba nalo. Unendaba ukuthi wena uthe kuyena uzomenzani. Yazi ngikhule mina ngingacebi angikwazi ukuceba ngoba ngithe nje noma sengihlala nomama kakhulu ngoba umama ngase ngiqala ukuhlakanipha lokho kokuqala ukubuka izinto bese ngisahlala naye. Ngathi bengibuya sengikhulile sengithe ukubuka from 12 years ngoba ngasuka kuyena from 9 years 11 years 12 years kabuya ngo-12 years kuyena. So sengiqala izinto sengiyibuka ngelinye iso. So sengifika kuyena vele Yesu nobrother wami ukhona ngoba ngale emakhaya kwakuyimina ngidala. Brother wami ukhona. Ngifika nobrother wami ukhona. Mama wangitshela into eyodwa so ungacebi ngoba ngelinye ilanga ngothi uyaceba ngenxa yamacala akho bese yafika umfowenu esiyolwa nalowo muntu osefike yagwazwa lapho umfowenu bese yafa. Afela amacala akho. Uyofana nini-ke necala negazi lo mfowenu ukuthi wena wabulalisa umfowenu. Uyayibona? So ngase ngijwayela leyo nto nje. Hawu futhi kangoba umuntu ocebayo kodwa lawo mazwi ahlala kumina kakhulu ukuthi okay.
it's now or never, mina. Ngapha sengiyafika manje ekolweni kufanele ucebe. Ngifundiswa indlela akaceliwe le ukuthi uceliwe ayazi akanasikhathi. Mayafika baba ubanwezi ukuthi akana mhlawumbe usihlaphe ngenzani ngilele njani. Mayafika yena funa ngitshele lokho angitshela kona kuphela. Mina bana ngimtshele lokho uzojabulisa yena. Okuzojabulisa yena ukuthi umuntu ngimshaya. Kuphelile ayimshaya lo. Ngisho noma ngaceba ka7 ngosuku ngingamshaya inhlobo ngingamthethisi ngoba ngithenze umshaya hayi. Jabuliswa yilokho. Uyaphumela eminyaka. Ubaba uthi uzokushaya. Bamdinela bathi ngiyasadlala ke nawo ukuthi ubaba bathi yabuye futhi athi baba bengidlala. Bengidlala isigabuzime ukuthi bengidlala baba. Kusho ukuthi baba icabanga le nto usibekaba baba. Azaphumela eminyaka bathi ngeke ngempela ngeke sidlala ukuthi hayi bekaba baba wabe. Ngithi phela ujabulela lokho noma ufikile waceba ngathi mina awumtshela lo ukuthi lento emnyama le athi uzobaba lento emnyama la jabulele lokho akanandaba ukuthi ucebe kanjani osukwini kangakanani mina ngitheni ngenzani akanandaba ukuthi ngenzeni kulokho akushiya unendaba ukuthi ngithini kuphela uJehova kunjalo ekholweni mina singayijwayeza ukuthi lokho esimtshele kona uJehova sijabuliswe yilokho ukuthi simtshelile nalokho asitshele kona yonke into ihamba kahle kodwa thina sithi uma umuntu simtshelile sinetshela uJehova ngomuntu bese sifuna ukuhlala phansi komhlawumva njengoJona sifuna ukubona kuzokwenzakalayo sifuna ukubona kwenzakalayo kwagejwa inyoni uyamgejela inyoni uJehova ke loyana emsha uJehova awuzukuru wami mshayile impela uNkulunkulu mphinde awubheki imotive yakho ukuthi okay lo muntu aze act kanje wena wenzeni uma kuya kanjalo ngaba baningi abafana nathi futhi ngabasekho kuba kuya kanjalo ngoba ngisho nje ngithi mina osukwini wayeceba ngisho nawa 7 mucabanga ngabe izingane zami zikanjani zonke 7 osuku asho umuntu yebo so uyayibuka lo and futhi baso ngoba eceba usuyeceba vele uyazi ukuthi yinto vele engayifuni anashoya le abayiqala into engayifuni ngoba uyawazi umthetho ingakho ephuthuma ezokusho so izinto eziningi kufanele sazi ukuthi thina sikhinqa laphani uJehova sabe sekwasencwadini saKolose 4 Simbu Jehova mtsheli ngingazakho Yezizi zakho yenu zokuphindola ngesikhathi esifanele Simbu Jehova Kolose 4 so qala sifunda nje lapha isihloko sithi qinisela ekukhulekeni uverse 2 wakhona uthi qiniselani ekukhulekeni nilinde kukho ninokubonga qiniselani ekukhulekeni nilinde kukho linani ninokubonga yabo so already uma uqinisa ekukhulekeni uyakhuleka futhi at the same time usuke unani unokubonga ukuthi vele izokwenzeka lento awusabheki ukuthi izokwenzeka nini namhlanje noma kusasa ngoba once wafaka i-time flame uNkulunkulu angayishongo kuwena yila khona kuleka khona into ingakho ngaze isibonelo ngocela ukuthi uphelo wayengekandaba uyetshelile nje uzomshaya ngalolo langa leyo mshado muze akananda kodwa yesidong ekutshelile leyo bese ngibona ukuthi sele ngishiya azomshaya umuntu ngizomshaya umuntu kaningi balethi ngona hamba ukuswazi thatha ngibeke la wasana ngizomshala umkhelela uswazi kuyelela uswazi la akubuyela usana ngibeke la ngithi lo
ayimela lohlala lolu swali lakhe lohlala bese ngibona ukuthi siyaphela itrust kuyena ukuthi njalo ezocela zomtshela ukuthi thatha lo swali ulethe la amthatha lo swali la thatha lilethe la lo swali nje mayangena nje uzabona angeke aze lethi sengenile uzoqhubeka sithi uthe ubangena ujabuliswa yilokho esengikushoyo akasela ndaba ngisho kuphele isu kuphele uzolika buyenza one and the same thing le umtshela isigali lento umtshela hleli ngayo lento ebomba sithanga lasemsika ulento ebomba sithanga lasemsika thanga lasemsika jabulela la yonto le so kunjalo ukuthi konke esikukhulekelayo asikhuleke silinde sinani yes ngoba iyona into ebalekile lokho ukuze singapheli amandla ngoba uzophela amandla yazi empilweni zethu nasey'nkingeni zethu zonke uke uthi uma umuzwa umuntu ekutshela ethi sekhulekile ngenze konke njalo umuntu meza lenkinga usuke efuna ukuthi umnikeze into ephathekayo uma umtshela ngokuthi ukhulekile athi ngikhulekile ngwenzi awokho amabandla engahamba ukuthi kona abaKristu aJehova wahamba yabo awekho amabandla engahamba yabo uma umbheka lamabandla athi wahambile wabuye wona nomthetho kaJehova wabuye wona nomungcwele because ayikho lento ayisho and ufana wazi into eyodwa isigaba nesigaba sokukholwa sisho ukusondelana noNkulunkulu isigaba nesigaba sokukholwa kusho ukuthi uNkulunkulu usondelana nobani noNkulunkulu ake ngiqhubeke ngamasibomu lencwadi verse 3 nathi nisikhulekele ukuze uNkulunkulu asivulele umnyango wezwi ukuba asikhulume imfihlakalo kaKristu engisiboshwa ngenxa yayo ukuze ngiyibonakalise njengalokhu ngifanele ukukhuluma hambani ngokuhlakanipha kubo abangaphandle nithengisise isikhathi uyabona siphakathi kwabantu manje and labantu ngingena ekukholweni qala nje kuba machodi qala ukuthola izambulo nokuthonjwa ngangimelele kakhulu ndomelele nami kwamaqualifications ami emsebenzini kangize ngitshela bona umuntu befastile you must know abanye abantu abazi umuntu befastile usuke umoya wakho ngaphakathi usuke ephefumula ngokomoya umoya wakho ususuka ngaphakathi straight awushintshwa yonke into ususuka ngaphakathi ismell somphefumulo somoya wakho sisuka ngaphakathi ukudla okade ukudlile ukuze umuntu ethiwa wena ugaliki nje kade udla ugaliki sokusuka ngaphakathi uma umuntu efastile kusuke kukhonana esiswini kusuke ngekho lutho okukhona kusuke ukudla okubolile majini ibread yalowo muntu okay ngikwi dry fasting ngifastele ngempela nje ngiyela emsebenzini ngiyasebenza futhi emsebenzini yabo kodwa ngoba mbiza ngani sengikhohle ukuthi babebiza ngani ndawo bengakhuluma nje kufanele ukuthi ngingakhuluma ngefasting yebo and ngeke ngize ngikwazi ukushintsha ifasting ngenxa ukuthi ngiyemsebenzini yebo ngenxa yepurpose esuke ngiyifungile sifuka ukuhlukana ngithi mangithe mina dry no Colgate no lutho dry and babe ngilwisi without futhi nandaba yefasting sengiyakubeka ngefasting ngoba babe ngikhuluma fast babehlezi bemelene nami ngesiningi ahleze emelene nami ngesiningi bonje wona umfana wazi waba nenkinga ubolelo umlenze nani kwazi wafuna omunye oyicolleague yami wathi indoda le ndoda ibolela umlenze manje uyikhulekele ngithi mina ngakhulekela lo muntu lo muntu akafuna uNkulunkulu nani wathi yazi ukhiya ulele kwena and wayenze into ebuhlungu kumina kakhulu wangangithe ngangisebenza okay Montclair so mase Montclair okay suka emsebenzini sasihamba ngisazi sasiyakiphi indawo
So salinde imali yapetrol ukuthi basendele imali kapetrol because inkampani esasebenzela ngathiwa i-PMDMS. So yaye yaseGoli, yayisePitoli. So babesendela-ke imali yepetrol sohamba semasayithini. So lo ulike edlula ngemoto, yabo, edlula ngemoto uyahamba uye lokhuzana eBluff, uzama uku-applyela ifoni, yabo. Hey, kwakuyifoni ya that time kwakuyifoni. Zama uku-applyela ifoni. Ngapha uhlanganisa amaphepha uyaprinta payslip aphinde abuye eMontclair. Ngithi mina ngoba uyehla uyenyuka uye eMontclair uyabuya. Ngicela ukuthi manibuya ningifonele ngizosala la eMontclair. Angisazi khona into engangifuna ukuyibheka yini ezitolo, yabo. Ngithi mina ngoba vele la ubhizi uye ezitolo uyehla wenyuka la Bluff uyabuya uyabuya. Mase nibuya ningifonele. Sale okay ngishiya isikhwama sami phakathi emotweni hamba isikhwama vele bayabuya mase ebuya afike omunye umfana waButhelezi nawo waButhelezi akithi afike umfana waButhelezi lesebenza naye ngaphandle, yabo. Athi ima kancane le ndoda engaphansi esitolo ngizoyifonela ukuthi izophuma manje kube siduze, yabo. Athi ngena phansi lesimshiye lo bahamba. So anginankinga nokumshiya kwabo, anginankinga. Bona inkinga enginayo ukudla kwami okulapha phakathi, ukudla kwami phakathi. So wabuya ngakusasa futhi uyadelela nje, yabo. So wadinga ukuthi sihlangana khona futhi eMontclair, wadinga ukuthi mina lokudla kwami isikhafuthata ngesiphethe izolo ngoba sesibolile sefana ngichithe ngomtshente eyodwa ngathi mina yabona fanele wazi ukuthi ngikhuluma namfana lo omunye oyicolleague yami wakaButhelezi. Ngithi mina Shebe fanele wazi into eyodwa, mina ukudla ngichithe iyodwa i-golden rule yami le, angichithi ukudla hlobo, angichithi, angizwani ukuchitha. Mengichithile kubolile inhliziyo yami ayithokozi inhlobo. Ekhaya exoxa isiba kaze athenge ifridge ngenxa leyo nto ukuthi bengafuni futhi manje hey bayakulalela ngakathenga ifridge kunalo ifridge because angizwani ukuthi ukudla kuchithwa, angizwani. And angizwani ukudla okuhlala kube iziceke yokuqala, ngizwani ukudla okuhlala kube iziceke, angizwani ukudla okuchithwayo. And ngisho noma umuntu ngisemphakeli ngiye ngimtshela ukuthi ekhaya ayikho inja, ingekho inja please. Yeah kakhulu nje ngiyimtshele lokho because nami uma ngivuke ekuseni ngiyazi hayi ngifuna ukudla nabantu ngase ngiphila leyo nto empilo ekhaya ukuthi okay abantu abazwani ukuthi baqede iceke zabo. Ngivuke ekuseni kumele ngikudle konke lokudla lokho njalo uma ngikudla konke lokudla ukuze ngizokwazi ukuthi yonke into ngibe at peace, yabo. Because yonke into fanele uyilwele ukuthi igcinene ube nokuthula wena ngaphakathi, ingakho ngathi ngifundisa so bona lo mase eyenzaka le nto le ngamtshela wasanabolela umlenze. So mebolela umlenze ke wadinga ukuthi lo wabona ukuthi hayi ngeke lo athi uhluphe kakhulu le ndoda, athi le ndoda le imhluphe kakhulu le ndoda imhluphe kakhulu and umuntu angamkhululwa yilo bangifonela. Ngamfonela wasebuyele kubo le mtshisi, ngamfonela wathi njani, wathi ngiyabheka lenzo wami uyabona emsebenzini ngixoshiwe kade edelele emsebenzini yonke into. So ngasi mina ngicela ukukhulekela, ngamkhulekela wa-right futhi manje u-right kakhulu kade nje shada nje enyangeni edlule umuntu osehamba eLondon bani eLondon phesheya. So engifuna ukusho ukuthi kuwo bonke izinhlupho zethu mazazi obani uNkulunkulu. Yes, uNkulunkulu uyena ozosiphindiselela ngendlela asiphindiselela ngayo. Futhi umuntu mase ebonile iphutha lakhe weza kuwena mthethelele, mengaliboni futhi myeke okwakhe lokho. Thina bonke kumele siginqele kubani uNkulunkulu. Kubalekile kakhulu lokho abantwana bakhona. Asesihambeni senye incwadi seku-12 iRoman 12. Zonke izindlela zethu kufanele sigiqe uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uye osiphindiselelayo. Angisho ukuthi sikhonza uNkulunkulu we-vengeance ngoba usathane ke lo nihlezi eme ngayo. Uzobona uzokwenzani, uzobona. Uthinta mina uzobona. uNkulunkulu wami uzokukhombisa uzobona. uNkulunkulu we-vengeance lo. Usathane uNkulunkulu we-vengeance. Usathane. Phela wena into ofanele uyenze uze endlala kaNkulunkulu Anubonile le nto ngixoxe indodakazi yami ayingahlalela ukuthi ngibhekene nami ukuthi mina ngizokwenzani.
bengitshelile nje ayijabulela lokho nje ngimtshelile ubaba and futhi noma esephuma ngaphandle ubona ukuthi ujabula ukuthi ungitshelile nje ngimtshelile ubaba uzobona ngimtshelile kuphelile seyoshintsha nalo kade bexalene naye seyoshintsha indlela enza ngabe eqhubeka beyidlala yabekhohlelele aphinde futhi uzothi belishonile ngathi baba lize lashona ilanga umshayanga selifaka isikhathi angithi uyayibona lonto so sambeni ke sekuverse 12 ethembeni nithokoze usizini nibekezele ekukhulekeni niqine njalo phinda ethembeni ninjani osizini njani ekukhulekeni ninjani njalo hlanganyelani nabangcwele ekusweleni kwabo nikhuthalele ukungenisa izihambi babusiseni abanizingelayo babusiseni abanizingelayo busisani ningaqalekisi thokozani nabathokozayo nikhale nabakhalayo manibe enhliziyonye ningazidli okuphakameyo kodwa yaneliswani ngokuphansi ningazishayi abahlakaniphileyo ningaphindiseli umuntu okubi ngokubi nakani okuhle phambi kwabantu bonke uma kungenzeka ngokwenu hlalisanani ngokuthula nabantu bonke ningaziphindiseleli nina bathandwa kodwa dedelani ulaka ngokuba kulotshiwe ukuthi kungokwami ukuphindiselela ngiyakubuyisela mina isho inkosi yabona so kuko konke kumele sihlalisane ngokuthula kuko konke kumele njani sihlalisane and la ihlaselane nokuthula uma kungenzeka yakuyashiwo uma kungenzeka ngokwenu hlalisalani ngokuthula nabantu bonke ngokwenu hlalisalani ngoba kukhona abantu ongeke uzubatshele lutho cabanga umajine lo mfana hleze ngithiwa kanjalo bese ngihlalisa phansi ngoba hayi cha impela wenke mase wayihlalisa la phansi ngingathini imtshela semfana indaba mawudawa utshwala njalo ngithuka yabo uthi into engaphakathi kuyena ukuthi vele